Kuyintokozo enkulu ukukhuluma nawe kwi-channel. Igama kuPastor WeNingi, sibuyela ngokhulu nje ukuzehlisa nokuyithoba. Sibonga nje ithuba leli linqayizivele lokukhuluma nawe. Qhubeka kuyeseka i-channel ngendlela ongayiseka ngayo. Okuyiqala okubalekile ongakwenza la ukulike each and every video osuke uyibukile, uqinisekise ukuthi uyacomment, uyabuza imibuzo, uqinisekise mhlawumbe na ukuthi uyasubscribe, phinde kuhlezi uyivakashela i-channel to check nje ama-update, uphinde ke lapha ku press i-notification bell wenzela ukuthi ke masifaka i-video ube uqala ukwazi ukuthi sekhona i-video esifakile. Angiqali la ngenza ukuthi ngimfishane kulezi insuku ku YouTube ngenxa ukuthi I'm a fashion designer and at the same time I'm a fashion student, ngisaqhubeka ngisafunda futhi. So sizobe sinomcimbi omkhulu kakhulu, indumezulu yomcimbi ozobe ungomhla ka26 kuMonday uya kumhla ka29. Izorana 4 days lo mcimbi la zobe sishowcase khona imisebenzi yethu as ama fashion designers, sitshengisa abantu ukuthi nazi impahla abangayithenga, nalo hlobo lwempahla abangayigqoka, nazi impahla abangakwazi beswenke ngazo bebuke kahle. So besishowcase ke lo msebenzi wethu kusuka kusasa kuMonday ngomhla ka26 uya kumhla ka29 lapha ke TUT at campus Pretoria Central la sikhona singathanda lokumema ukuthi nibe ingxenye yomcimbi nani nizozibonela ngo-C. Kodwa ke ngicasekile kakhulu mhlawumbe abaningi ngeke basakwazi ukuthenga amathikithi. Asibheke nje iphupho kafushane la elika Rorin mama wakamaphanga ukuthi ke sawubona kusho ukuthini la ukuphupha ideco enhle noma ke amabhaluni empeleni. So into yokuqala singayiveza la ukuthi uma uphupha la ubona amabhaluni uphawu hle kakhulu ngane kwethu ngoba ikakhulukazi la uma ukuthi agcwele umoya, ngoba keluvamela ukubika injabulo yesikhashana izobe ikhona, lingabika ukwaneliseka kanye nothando namathuba amahle eza empilweni. Okwesibili singakubalula futhi la ukuthi uma uphupha ubona amabhaluni ephelelwa umoya, so uphawu lubi ngoba lolu selibika ukuthi ke qaphela noma ke lindele ukuphela kwenjabulo, lindele ukushabalala kwethemba, lindele ukuphoxeka nokudumala noma ukudumazeka okuzayo empilweni. Kepha kuma uphupha ubona ibhaluni lindiza noma amabhaluni endize baleke hamba, lolu uphawu lubi ngoba nako lungasho ukuthi ke mhlawumbe lindela la ukulahlekelwa kwezothando noma ke uzophunyukwa amathuba angcono empilweni. Esingakubala futhi uma ngenzeka mhlawumbe uphuphe la ngathi umuntu ohlobisayo nje isakhiwo esithile ngeimbali ezinombala omuhle noma ugqamile futhi othandekayo, lolu uphawu luhle ngoba lungachaza ukuthi empeleni lindela la indaba ezinhle nezimnandi empilweni, ikakhulukazi uma usho umuntu onebusiness noma ke umuntu onomklamo owuhlela njengamanje, yabona, noma kuneyinhlelo omatasatasa ngazo manje futhi kulindela nje lapho ukuthi ungahle kuhambe kahle, yabona. Futhi uma ngenzeka uphuphe uhlobisa isakhiwo ngazo le imbali ezinoma mhlawumbe ugqamile omuhle othandekayo, ngaphinde ube uphawu olungabe lichaza ukuthi hayi mani lindela isikhathi senjabulo, lindela impilo emnandi nenhlala kahle kanye mhlawumbe nekusasa eliqhakazile uma ukuthi umuntu ofundayo noma umuntu omatasatasa nezifundo ezithile. Okunye singakuveza futhi uthi uphupha la mhlawumbe ungathi uwena mathupha ohlobisayo noma ubona abantu bayahlobisa, kwesinye isikhathi laba uphawu osuke luluhle, osuke lusho ukuthi empeleni wena uzoba umuntu ovelele noma oqavile, kepha abazobambalwa abantu abakuqhakambisayo, yabona, noma ke umuntu ozovelela, umuntu oqavile, kepha bambalwa abantu abazokuqhakambisa, yabona. Futhi ngabe kusho ukuthi mhlawumbe bambalwa abantu abazi ukuthi wena umuntu onamakhono empilweni noma umuntu onamava namagalelo abalulekile empilweni. Siphetha ngakho ukuthi uma uphupha futhi ubona mhlawumbe indlu ihlotshiswe ngomunye umuntu noma ke eyihlobisa lo muntu umbone ngathi uyayihlobisa noma uyibone isihlotshisiwe kade ihlotshiswa umunye umuntu, uphawu olusho ukuthi kunesidingo sokuthi wena ngane yakwethu akuhlelembise izinto empilweni yakho, akunezinto efuna uyihlelembise, kunezinto lefuna hleleke la empilweni yakho, ufuna uthathe isinqumo sokuhlela unokunene, yabona. Siyabonga. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa ukulike, ungakhohlwa ukupressa ke i-notification bell wenzela ukuthi masifaka i-video ukwazi ukuthola ama-update abalulekile. Siyabonga.